halfway auto South Coast ubonisa angathi une-interest kakhulu ey'ntweni esuke zenziwa umphakathi ngenxa yokubona ey'ndaweni ey'ningi nendlela okwazi ukufinyelela ngayo even beyond ama-borders ala physically enikhona yindlela eza nikwazi ukwenza kanje mhlawumbe ngoba imoto nikwazi ukuyidayisa enzeni uyofika eCape Town kodwa nise South Coast. Mfowethu kakhulu umsebenzi wethu udila nabantu. Namhlanje laba badlalayo bangama customer ethu akusasa. So uma sikwazi ukuthi sitshale imbewu namhlanje kusasa iyohluma ikwazi ukuthi isisabalalise siye phambili ngokwempilo phinde sithuthukise impilo zabantu endaweni zonke la sikwazi ukufinyelela khona. For us we believe ekutheni wonke umuntu has an equal opportunity to drive nanoma iyiphi imoto akayithandayo. For us abantu abaningi so we normally look at indawo where people ukuthi wabobani abathenga kuthini. So we obviously in our gathering yama status siyazi ukuthi ibrand yethu kakhulukazi kuthengwa eshow. Yabo uma ubuka indawo zase show where especially like la esikhona njengamanje kwamuntu ubuka imigaqo yakhona we believe ukuthi abantu bakhona should be driving ama-van ethu like for instance i-JAC yabo ukuze umuntu ezokwazi ukuhamba yonke indawo obviously ney'moto ey'ncane nakhona bayakwazi ukuthi beyidrive but for us into enkulu esilethe la is giving back to the community which is part of our CSI projects esiwenzayo. Sibona abafowethu bako halfway forward nabo bakhona bazolekelela umphakathi ngokuthi ama-sport angenye into nombani ongakwazi ukuphila ngekuyona. Nina ke njengoba kusebenza nenibambisene nabo uma kunezinto ezikanje emphakathini yini eniyayinithi cha lena ke singafisa siyibone yenzeka nakwezinye indawo nokuthi mase nifikile nithana. Ungabona mfethu ukuthi kusisiza kakhulu kangakanani kwenza ukuthi masisebholeni umqondo wethu ukwazi uqaqa ngoba once lokhu ucabanga ukuthi ngizobhala ingoma kufuneka ubuye ushaya umoya ukwazi ukuthi uyikhulule uyise ngasebholeni ngoba vese ibhola siyalisupport vese. Inhloso enkulu leyo ke sithe wonke umuntu akeze la ngoba asithuthukisa ibhola kuphela ekugcineni sifuna ukuthi kube nabantu abazothi ngalama games silale sidlile ekhaya so sibabizile osomabhizinisi bonke sathi ku free uthola nje wona isport sakho ukwazi ukudayisela abantu ngoba nabo ngalesikhathi sikunama games bayakwazi ukuthi bazithuthukise bakwazi ukuphila. Isizi yokucina ikhona laphana ihlanganisa izinto iu-MC iu-moderator iu-marinator iu-caterer iyikho konke nje kuyakhombisa ngempela ukuthi ngikhansela le ward 13 ngempela leli nganza kwethu sifuna ukuthi ngempela sibonga kakhulu umsebenzi omuhle eliwenzile kanye behlangana bamnyandeni ngibona namaciko kaMaskandi lapha khona ogadla obaba bendawo abanumzane bendawo labo ogadla ngamthatha kancane ubona sini ngoba wena awubona umzane bendawo laba kukhona lapha ke ogezani ekuyinto enhle kakhulu nabanye abaculi abakhona esichakambisa ukuthi ngempela ke uma umphakathi omningi namawadi amaningi engabokela kulento ngoba ingane njengamanje zitholakala zilibele utshwala ziphuzana notshwala zife zibulawa zimoto emgwaqeni zibulawa ubufebe zibulawe uhambe iqoma bese zenzinga elungile njengamanje ngithi mina njengamanje eNingizimu Afrika this is a time for change and the change is now. Ngizwe the president of the Bayayithela nation ula eshowe wa13 uzothi intsha yakithi ayisukume ivuke isithathe enonyoba bunyandini siyabonga kakhulu. Singafisa ukuthi nje sizwe ukuthi sesigoqa your overall impression about i-tournament and participation of halfway auto South Coast here. Irvin, I must say I'm very happy, honored with the support from the business people that are here today, our colleagues, our team, yourselves, and the president of the Bayayithela Nation, who happens to be our brand ambassador of UJSE. He's also here today to support us, to help youth yalakwaMondi ukuthi iye phambili izizwe nayo ithokomele kukhona abantu. I have a lot of business guys abaqhamuka enkandla that are here to support this event. Amakhansela amanye that are here as well to support this event. We are very grateful and happy. Thank you very much.